Izakhamuzi zakule ndawo zithi idonsa kanzima ekutholeni amanzi, ugesi neminye imigwaqo. Isifundazwe safaka isicelo ekomidini elilawula izindlekelele kuzwelonke kwakhishwa ibhiliyoni lamarandi, kepha isifundazwe saphinde sathi ukuze kulungiswe lesimo kuzodingeka imali engaphezulu kwamabhiliyoni ayi-17 amarandi. Kodwa ngoti bathi lezi ikhukhula zakamuva ayizange zibe nomthelela kakhulu njengalezi zango-1987, kodwa zaba nomthelela omncane. What has changed is the land use. It has changed significantly. The proportion of built infrastructure has increased. Izangoma zezulu zithi zinemkhawulo ethile ekuqageleni kwazo, zixwayise ngokuthi ngenxa yokwenyuka kwezinga lokushisa emhlabeni izwe lizobhekana nesimo sokushisa okukhuluma kufika ihlobo futhi kuzovama kakhulu imvula. The readiness of the country or a municipality to respond relies on a number of things. One, you should have communication in place. So you need to have a upfront understanding of the areas that you are residing in or that you are leading in. Iphini likangqongqoshe wezamanzi nenhlazeko lixwayisa izifundiswa ngokuthi izinhlelo zazo kumele zigxile ekusizeni abantu. Therefore, it's going to be important that your work must influence governments around policies. It must influence government around regulations. Mahlobo uthe ukuze zonke izinhlaka zibambisane kumele kube nobumbano emkhakheni wezemfundo ezimele nekahulumeni uphinde wahalisela izifundiswa ngokusungula uhlelo lokuxwayisa ngesimo sezulu.